Khumbula ukuthi inkomo kunalembobo le engenisa phakathi kwinkomo la ekuyiyona okuthiwa i-vagina, alright? Leyo mbobo le uma ufenda wena umphambili wakho ungena lapho kuleyo ndawo, alright? Okusho ukuthi kuneyodlwana lapho, kusho ukuthi kune-space, but ngaphambili kwalapho lapho kuba khona isibeletho. Now kuyenzeka mshengu kakhulukazi kumuntu if kuukuthi ube nenkinga mhlambe uzele kakhulu izingane zaningi waphela izingane izohlala lapha kwisibeletho, so kwisibeletho siyasindwa njalo, okay? And if kuukuthi utete ngayo inkomo njalo kaningi futhi eteta izingane ezinkulu, okay? Uthola ukuthi ifeteta uthola ukuthi uhlala isikhathi eside yabo lokuthi umuntu kuthiwe ungasikwa sesikwa nje impela mhlambe amahora u14 njalo igcina overstretcheka leyo ndawo leyo mase nenyama ezibambe isibeletho ukuthi kumele ngabe zilengile zibambekile ngala amaforce mase ziyalenga, igcine ke lento siqhamuka la phambili enkomeni, iqhamuka ngathi kuyibhelune thizeni elivele liqhamuke nje kumlomo wayinkomo, alright? But I must say this, kunabantu abanye uthola ukuthi akubona ngenxa yengane ngayo into yokushintsha kwama hormones, kakhulukazi uma le hormone yesifazane estrogen yehla, sokuphela no elastic kuwena umuntu wesifazane, then nezinye izinto ziyehla as well. Now noma yini futhi ezokwenza ukuthi kube nepressure, okay, ukukhanula. So ngesikhathi ukukhanula ngoba nakhona enganeni angithi uyakhanula ukhipha ingane konke lokho kumbangela. So nawe if kuukuthi wena uyakhanula lapho esithweni sakho, whether ukhanula nje mhlambe ngoba uyasongelana kakhulu, ugcina manje usukhanula, gcina lezi zonyama seziyehla. Mhlambe ukhanula nje wena unenkinga yokuthi uyakhwehlela njalo, alright? Whether ulele noma wenzani uyakhwehlela, konke lokho kuzozenza futhi inyama lezo futhi zehle, alright? Usebenza umsebenzi uyalifta, okay? That is why even if umuntu wesifazane enza into zo lifting mshengu mhlambe squatter elifta, kubalekile ukuthi kube nomuntu onolwazi ukuthi njengoba elifta enza ama squat njena akukho yini inyama ezocebunga ngaphakathi kuyena ezogcina sezenza ukuthi isibelethe siwe, inkomo usuyayibona siphumela ngaphandle manje kuba ngathi inkomo siyalunguza, kanti ingoba yena inama exercise awenzayo uwenze nomuntu mhlambe ongakwazi ukumguide kahle njengomuntu wesifazane ukuthi kufanele usquathe wenze njani, ulifte wenze njani kuze wenze sure ukuthi inyama zakho aziphumeli ngaphandle ngesikhathi wena usukhanula, ngoba uyakhanula ngesikhathi wenza ama squats, okay? But